Emakhosini boko kana bomkhulu ngiyanamkela ku channel yami nisahleli nesalukazi senu intombi endala ugogo Patricia. So bantwana bethongo ngizokhuluma nomuntu othi gogo ngiyaphupha hayibo ngiphupha uphuphani mntana ethonga ngiphupha ngilele mangilele imvula iyanetha hayibo ngivuswa ugogo uthi hayibo vuka uzothawuza wena ukuthi ingane iyakhala hawu ingane iyakhala kusenjalo uphaphami right. So bantu abadala noma bantwana bethonga siyazi ukuthi uma uphupha ingane that can signify or that can show your spiritual child, which is your spiritual gift, which is your gift ingane yakho yakamoya right. So yes, kwesinye isikhathi ingane encane ingakhomba mhlambe isilwane othunyelwe ngaso, but manje in this case sikhuluma ngengane signify your gift. Okay, so ugogo bese wena uthi gogo I'm confused ukuthi hayibo lisho ukuthini le phupho. It's simple mntana ethonga, ugogo uyatshela ukuthi hayibo mntanami ingane iyakhala. Ingane ukhumbula ukuthi mawuvuka fanele ucabanga ukuthi okay ingane mayikhala ikhala ngoba ilambile. Ingane mayikhala ikhala ngoba ifuna ukukhuluma kodwa ayikwazi ukukhuluma. So ilanguage yengane it's what, it's to cry ngoba ayikwazi ukukhuluma right. So into efanele uyenze ukuthi okay ingane ifuna ukukhuluma, meaning iyakhala, meaning I must be able to now listen to my gift, to listen to this child ukuthi okay ufunani nani ufunani. Or sometimes you get even frustrated ukuthi ulambile ufunani, like speak, you know. So now you have to find out ukuthi lengane le ifunani right. Okay ingane ilambile, ukudla kwengane yini. If wena you are gifted ngokwebandla, ingane mhlambe ilambele izwi lenkosi, ilambele ukufunda iBhayibheli, ilambele umthandazo right. Ingane ilambele ukuthi ifuna ukuyehlani, mhlambe ingane eyazi ukuthi mina ngikhulele ehlani, ingane yamanzi eyazi ukuthi mina ngidinga amanzi, yabo ngingane yamanzi. So I am this gift and ngihleli la kuwena, wena uhleli nami la endlini, awungisi la fanele mina ngikhulele khona. We understand, because there's land babies and there's water babies, there's air babies, yabo, there's fire babies. So fanele uphe leyo ngane ukudla kwayo ukuze izokwazi ukuthi ikhule ene izokwazi ukuthi ikwazi ukuthi idle ukudla ekufanele ene izikwazi ukuthi ikhulume. Because at the end of the day the whole purpose of you being spiritually gifted, it's that lengane ikwazi ukuthi eventually ikhule and emakhosini ikwazi ukuthi ikhulume. Hope na understand abantwana bethonga. Manembuzo noma nifuna ukucomment, you can leave your comments in the comment section. Mawungaka subscribe, please do the right thing and subscribe. Laba bafuna ukonsult, please click on the link. There's a link there. Your email address yami, you can send me the email, then I'll respond to you. Emakhosini bantu abadala lesedi khanya xama kundawo uNkulunkulu anibusise.